hour. Our verse of the day is found in the book of Romans chapter 12 verse 12. Ethembeni nithokoze, osizini nibekezele, ekukhulekeni niqinisele njalo. Ethembeni nithokoze, osizini nibekezele, ekukhulekeni niqinisele njalo. Nanti verse namhlanje kuseni engicela uqale ngalo usuku. Ethembena nothokoza bese kuthi osizini nibekezele. Mawudlula usizini namhlanje nibekezele ngoba nazi ukuthi usiza lusulone lwangunaphakade. Usizi olwesikhashana esithile bese siyadlula. Osizini anobekezela. Osizini ningamthuka uNkulunkulu. Osizini ningamflathela uNkulunkulu. Osizini ningawuyeki umthandazo. Osizini ningakuyeki ukufunda izwi kodwa osizini anobekezela. Uma senibekezelile niqhubeke futhi ekukhulekeni niqinisele njalo. Ningayeki ngoba impendulo ningayiboni, ningayeki noba ningawuboni umehluko owenzakalayo, kodwa noqinisele emkhulekweni. Ukuze nikwazi ukusurvive, nikwazi ukunqoba nakunyaka 2023, ekukhulekeni noqinisela njalo. Niqinisele noma inyama ingasavumi ukuba ikhuleke kodwa niqinisele njalo emkhulekweni. Nanka amazwi enginikeza wona ekuseni ukuthi ekukhulekeni anoqinisela njalo. Niqinisele noma impendulo ingasaveli kodwa niqinisele. Niqinisele noma umehluko ningasawuboni. Niqinisele noma kubonakala ngathi into eniyenzayo ayenzi imehluko, ayenzi lutho. Engathi nishaya nje itshe elinganyakazi kodwa emkhulekweni noqinisela bazalwane. Bese kuthi osizini nibekezele nazi ukuthi inkosi esezulwini yalibona usizi lweni futhi yolishintsha indaba yenu. Anobekezela. Ningasho ukuthi lo nkulunkulu akekho, lo nkulunkulu usilahlile. Ningasho ukuthi amazulu asiflathele kodwa nje anobekezela usizini lweni. Bese kukhulekeni niqinisele njalo. Nithandaza noma benithuka abantu. Nithandaza noma bethi lo nkulunkulu wena akekho. Nithandaza noma bethi nikhonza uNkulunkulu owumlungu. Kodwa niqhubeke emkhulekweni. Niqinisele njalo. Niqinisele noma isitha sesinishumayeza lithi lento enikhulekelayo ayikho ngeke yenzeke. Kodwa emkhulekweni niqinisele njalo. Nithandaza sebethi yekani ukukhuleka usebenza umthandazo. Noma sebethi zamane ezinye izinto kodwa niqinisele emkhulekweni. Nithandaze. Ngoba into eyosindisa abantu kunyaka ozayo, nento eyokwenza abantu besurvive, nento eyokwenza abantu banqobe kunyaka 2023. Abantu abayoqinisela njalo emkhulekweni. Abantu abathi mabengena usizini bebekezele, bebhekisa amehlo abo phezulu. Bethi siphakamisela amehlethe eintabeni. Usizo lwethu luvela phi na? Usizo lwethu luvela kuJehova owenzile umhlaba nezulu. Abantu abayothi ngiphakamisela amehlo kuNkulunkulu. Abantu abayosurvive nabantu abayonqoba. Abantu abathi emkhulekweni soqinisela njalo. Abasho ukuthi soqinisela ngezikhathi ezinzima kuphela. Kodwa noma zimnandi izikhathi noma zimi kodwa soqinisele emkhulekweni. uNkulunkulu ufuna abantu abazoqinisela emkhulekweni. Nangonyaka ozayo abesifazana abazothandaza. Amehlo abo azogcwala inyembezi bethandaze. Abazohlala edolweni bekhulekela isizwe sethu. Bekhulekela iprovince yethu, bekhulekela abaholi bethu. Bekhulekela ugovernment wethu, bekhulekela nama leaders ethu. Abazohlala emkhulekweni beqinisele njalo. Kuthi mangivela izinto kunokuba bephume phandle beyokhuluma, bevele beshone edolweni, beshone emkhulekweni, bese beyaqinisela njalo emkhulekweni. Awunansi into besidinga kunyaka ka2023. Abantu abazoqiniseka emkhulekweni. Nansi into besidinga nje ukuthi kusiba abantu abazokwaziwa kakhulu edolweni. Abantu abazoqinisela emkhulekweni. Wena wonke ama resolutions akho ka2023 ngicela leyo ukuthi uzoqinisela emkhulekweni uyibhale phezulu. Kuzona zonke izinto oyiplanayo for unyaka ka2023 ake ubhale into ozoyenza kube umkhuleko. Uthe intweni zonke kuma goals zonke engifuna ukwenza, ngifuna uqinisela emkhulekweni mina. Ngifuna ukuhlala emkhulekweni. Uqinisele ekuthandazeni. Ngithandaze noma ngene office. Ngithandaze noma ngene eTexini. Ngithi ngidlulisa ushintsho kodwa ngibe ngithandaza. Ngithi ngigcwalisa upetrol egarage.
ngiqinisele emkhulekweni.